Guys, don't forget to subscribe and help the channel get to 160,000 subs. Welcome to Amabenzo TV. It's the World Cup qualifiers. Bafana 0, Zimbabwe 0. I'm joined by my brother Kamabani Puma Guphi. Awuphiwa wala phakathi usema respect. Ukhala ngani futhi? I mina ngikhala ukuthi something urena strike ngenangqondo. Yabo laba pheshe abapensa too much. Foster man. Pensa too much. Yabo lapha bengidinga nje afaka ubhozo le nto. Le strike ngenangqondo. Sifuna urenas. Renas. Nomahopa mfethu. Into engenangqondo. Yenze into edlinqa kuphela. Abo manje sikhostile manje kusekumele siminqe manje sesidinga calculate Ayindoda. Sasana Nigerian labantu. Sasana Nigerian labantu. Asihlahla labantu laba. Asihlahla labantu. Let's go. Ayikho trend. Uyuka abuyele emumva mfethu ku drawing board abuka ukuthi angeke Frost la mfethu awusebenzi. Akeze ezobathusa. Akeze ezohlala ebenchini azobathusa. Azohlala ebenchini abathusa. Makahlale pha. Yabo Messi kuma ayiwoma apha abathuki. Adlalisa uMahopa. Umahopa ubulalile kuKhefu mfethu wambona. Against Morocco, the biggest team in Africa. Wabulala. INigeria beyini. Anisama adlala ka Mahopa. Whoa,